Siyanibingelela ababukele emakhaya, udokotela wenu Ntombela lo umgibe wensizwa enimthanda kakhulu. Namhlanje ngizokhuluma ngelumbo, ukuthi ilumbo lihlukene kangaki. Kukhona ilumbo elingena ngokweqiwa, kukhona ilumbo elingena ngokuthi ulibeke kumuntu wakho othandana naye noma umuntu ophila naye. Kuyenzeka-ke kukhona abantu uthola unesikhwele, ufuna ukuthi umuntu wakhe kube wakhe yedwa. Siyakwazi ukumakhela ukuthi umuntu wakhe kube wakhe yedwa, angathintwa umuntu. Mawumuntu wesifazane angathintwa umuntu, mawuyindoda ingathintwa umuntu. Mina ngifuni ngisho ukuthi azathini athintise, kungenzeki lutho. Lelo lumbo siyakwazi ukuthi silenze, nokuthi ke ungazi uma omunye angathandi ukufaka ilumbo, noma sekuyisidala futhi ukudlisa umuntu. Bantu besifazane nani insizwa, ningamdlisi umuntu, umuntu akasadliswa. Manje sesisebenza ngey'nhlanga, iy'nhlanga zokuthi umuntu umbambe abe uwena, hhayi ukuthi uthi umdlise, ngoba ukudlisa kuyabulala. Omunye uyamdlisa idlozi lakubo lingayithandi loo nto, limbulala esifubeni. Omuntu othe ephathwa isifuba, umuntu othe ekhohlela njalo ngenxa yokuthi wena umdlisile. Kukhona-ke iy'nhlanga ezizakhayo la ekhaya, ezizakha nje ukuthi umuntu ukwazi ukuthi umbambe, noma umuntu ubeke ilumbo kuyena. Ukhona abantu ukuthi uthi mhlawumbe ufuna ukubeka ilumbo, usembonile umuntu athandana naye ukuthi oh nawe ngithandana naye, bese umbeka ilumbo. Lelo lumbo siyakwazi ukuthi silakhe emkhulu, uyafika noma sisi noma mama, ngoba angithandi ukwenzela abantu abangaganene noma umuntu ongalobolile ngimenzele ilumbo, angimenzeli. Ngifuna nikwazi lokho, bonke laba bafika la ngiyabajikisa, bayazi abaningi ngiyabajikisa. Uma ungaganiwe noma ungalobolanga, ubese ucabanga ukuthi ngizokuneza ilumbo noma ngizokuneza iy'nhlaka zokubamba umuntu wakho, angikunikezi, ngoba usuke ufuna ukudlala ngomuntu umshiye kanjalo. Ma ufuna umbone umuntu wakho ukuthi uyimisele, ufuna ukuthi nishade, ngiyakwazi ukuthi ngimkhandeke nishade. Abaningi umshado bawuthola la ekhaya, ushade ugane noma uganwe, uthola ukuthi usuyimisele ngomuntu, uyambona uyabaleka, siyamlanda thina simbuyise eduze, simbuyise eduze. Kukhona into engikhandayo yokuthi umuntu akuphuphe nishada nje, bese yabona ngasasa uvuke kuyena, ufike umbingelele, uyabona ukuthi hayi nangu lo muntu ade ngimphupha, kanti hayi induku engikhandile. Ungasondela lapha sikwakhele leyo nduku nelumbo. Njengoba ngithi ngikhuluma ngelumbo, kukhona ke ilumbo ke lokweqiwa, ilumbo lokweqiwa siyakwazi ukuthi silivale, silaphe, silaphe, silapha nje ngendlela embili, silaphe silikhiphe kuwena. Mawufuna wena silibuyisele kulowo muntu olenzile, siyakwazi ukuthi silibuyisele. Ngibukele ekhaya ngithi ngibone mawukhala ngokuthi hayi mina kade ngangifuna.